ngabe umubi and awunaso isiqiniseko sokuthi umubi. Fonela thina kaBubi Innovations la esakutshela khona ukuthi umubi ngempela. La kaBubi Innovations sesiza abantu more than 5 million. Sibakhombisa ukuthi bona babi. Kungenzeka mhlawumbe ukuthi emndenini wakho nonke babi. Siyakusiza la kaBubi Innovations. Igama lami ndiwuBeauty ndisuka eMzimkhulu esikoleni bokuthanda umuntu uyena umuntu ombi kunabo bonke. Benguzibuka ngumuntu bekade esigxeka kakhulukazi mangibuka esipilini. Njengabantu ababi, nosani ukuphatheka kabi noma ngabe kuthiwa umubi, kodwa ingaphakathi lakho melilungile, wena umubi kangako. Ububi nokuthi ububi bunobuhle bakhona. Ubuhle futhi akufani nokuthi mawuthandwa amantombazane, abantu abathanda athanda abantu abahle, banikhombisa ukuthi abakaBubi Innovation. No, amantombazane ngoku asithandani imali, ndathola iconfidence nami ndaphatha ikhole ndasuka ndabe sendakhamba ndasebenza ndayothenga imoto nandi imoto. Sendiyithengile imoto yami ke le sendiziva ndimhle kakhulu. Ngakho ke ngiyathembisa ukuthi ujoyina amaklasi ethu uzobona ukuthi nibaningi enibani. kaBubi Innovation enye into engayinakusisa bangiprovide ngama classes akhona, ama extra classes akhona. Ngathi mangiya attend lama class ngahlangana nabanye abantu ababi more kunami. Kwi research esesiyenzile kaBubi Innovations siyathola ukuthi baningi abantu ababi nemhlabeni, kanti abantu banalento yokuthi babuke ipackage engaphandle bakhohlwe yilokho kungaphakathi. Sendiziva ndimhle kakhulu, anisababizi abakaBubi ngabakaBubi Innovation, sabakaBuhle Innovation ngoba noma ngibuka manje ngiyababaha. Uma kuthiwa umubi kodwa unemali, shothi wena awumubi kangako. Cheers kaBubi Innovation, without bona ngaba nginale confident enginayo. Bakhona abantu ongcono kunabo kunalento etshela ukuthi biyona. Fona labantu bakaBubi Innovation. kaBubi Innovations. Woza nawe. This is actually crazy. Like, this is actually crazy. Fuck.